mhlawumbe mphendule kunababuza njengamanje ukuthi uNyathi yebo kuthiwa umpostoli but kwenzakalani uhleli ku-wheelchair? Ake ngichazele, alimalanga, akwenzakalanga lutho. Ngizalwe ngikhubazekile ngokungakwazi ukuhamba. Ngathi sengizalwe ngikhubazekile, uNkulunkulu ngasindiswa kushunyayelwa ivangeli elihlukanisa umuntu nesonto. Kuthe sengishumayeziwe, akuzange kuthiwe woza kuJesu uzosukuma ku-wheelchair, kodwa ngaya phambili ngishunyezwe uJesu ohlukanisa umuntu nesonto. Kuthe kusenjalo uNkulunkulu wathi ngibizela umsebenzi wami. Wathi hamba uyobuyisela umgogodla webandla ngoba kulimale umgogodla ebandleni lami. Ngathi mina yini umgogodla? Wathi buka njenganawe, wathi njengamanje abantu mabekubona uhleli phansi ungakwazi ukuhamba bazitshela ukuthi iy'nyawo ezinenkinga ezingakwazi ukuhamba, kanti inkinga ayikho lana ezinyaweni, kodwa inkinga izifika umgogodla. Ngathi mina umgogodla yini na? Kodwa it's a prayer. Kwathiwa hamba uyolungisa umgogodla webandla okumthandazo. Angikhulanga ukuthi ngiqale ibandla. Ahamba ebandleni. Nganikwa a ministry. Ngathi mina uNkulunkulu akwazi ukuhamba. Wathi uzowenza. Ngathi mina ngikhubazekile. Wathi kukhubazeke inyama, kodwa umoya, the inner man, akakhubazeki. Wathi okwenzakalayo, wathi ukukhubazeka lokho ontshela ngakho, njengoba ngikuthuma ebandleni urepresenta the church ukuthi linjani spiritual. La ngikhona kusuke kuyinto yokulungisa umgogodla. The life of prayer. Niyakuchitha nokuchitha zonke izindawo lapho lapho izizwe eniyakuzidla zazikhonza khona onkulunkulu bazo. Inkosi mayimbiza imbiza ngezwi elithi ngafuna kubo umuntu okuma esikhaleni abiye uthako, athi kepha angifumana. Ngathi mina kanjani abantu babe bangaka? Wathi khumbula uMoses ngesikhathi ngimbiza ngithi uMoses mengaba ekhuphukela mina usekhuphukile wambona esihlahleni esivuthayo, kodwa into enzakala mesithi ufuna ukumbona ukhumbula ukuthi ngimtshele ngathi mina akekho ongabona mina aphinde.
lapho ngiyakukhombisa umhlaba. Yeah. Uthi abantu bomthandazo, abantu okufunakala baye before the Lord, bedelile impilo zabo. Hallelujah. Wathi before ngihambe nawe uhambo, Hey. ngidinga uzidayise kimi. Jesus. Ayikhali Nkosi ithi angizidayise. Awumi noma ngubani phambi kukaNkulunkulu. Hallelujah. Jesus. Kuba umuntu ozidayisile. Ay, Jesus. Mangikhuluma ngokuzidayisa, Prophet Bongile, ngikhuluma ngokuthi kufe ubuwena. Yeah. Hey. Hallelujah. Babekhona abantu, fundisi, kodwa kwakungekho zidayisi. I need. We need abantu abazozidayisa. Amen. Hallelujah. Uma inkosi ithi zidayisa, ngathi mina Nkosi, ukuzidayisa kanjani? Yeah. Wathi uzokwenza lokho engikufunayo. Yeah. Ngikhumbula kahle kwathi mayikhuluma, wathi khuphukile entabeni. Ngathi mina Nkulunkulu uyabona nginjani. Wathi ngikudinga phezu kwentaba, Sure. sengikulungiselile abantu abazokukhuphuka. Fonela usibanibani nosibanibani. Ngathi mina ngikhuphuka ngizobuya nini. Wathi umuntu wentaba uyalazi usuku lokukhuphuka, Hey. kodwa lokubuya akalwazi. Ay, Manje ungihamba kale. Jehovah. Ngathi mina Nkulunkulu Oh, I just ngenzisana. Wathi ngikudinga kimi, ngithe zidayise kimi, ukuze ukwazi ukwenza lento esifundela kuleli lizwi. Awuzokwazi ukuyenza ungazidayisanga. Yeah. Akhala ngathatha ifoni, Yo. ngafona, ngifonela abazalwane kwindawo yasePenje. Okwakuthiwa ngibafonele, yathi babebamba ucingo bathi sesizwile lokho uNkulunkulu akushoyo. Woza sizomthwala, sesulungisile useyili ozoyohlala kuwo. Sizomthwala siyokubeka phezu kwentaba. Yo. Ngathi manje ngifuna ukukhuluma endlini ukuthi ngiyabatshela ukuthi ngiyaphi. Wathi umuntu wathi thula, phuma njengomuntu obuyayo. Wathi angithi uzozidayisa kimi. Jehovah. Ngaphuma ngashiya lo ephezu kombhede, ngamshiya ngimu-onisile ifoni. Ngawumuntu obuyayo. Mengaba ngibuya, mengaba ngihamba, ngifike ngihlangane
nabantu. Abona le ndlela ukuthi lo muntu akabuyi kwenzakalayo bese beyafona avele lo akhale ekameleni. Bekhala ekameleni kwenzeke into eyodwa, baxakeke ukuthi kwenzakalani, bayitshele ukuthi mhlawumbe ngibambezeleke somewhere. Umoya ongcwele wavele wababamba wabenza bakhohlwa yimi. I remember ngahlala for 2 months Hayibo. without food, without water. Bangikhuphula abazalwane noseyili wethu, ngahlala phezu kwentaba benji bafike bambeka lo wasala ezantsi, ahlala phezu kwentaba kuyini neBhayibhile. Ngahlala yathi ngesikhathi laba bendishiya bathi mina, bathi sikulande nini? Ngathi mina lo othe ngikhuphule uza kunitshela bese kufanele nilaphe. Ngikhulume ngentaba engihambe for 12 years. Bengihlala isikhathi esincane phakathi kwabantu. Ngithi ngingakabuyela emzimbeni kuthiwa khuphuka. Ngithi ngiyakhala kuthiwa khuphuka. Hayi entabeni eyodwa. Athi ngidinga entabeni yokuthi. Ngidinga entabeni yokuthi. Webefundisi ayingomhlakathi, ayingetiyohi. Yeah.